Ngicela sicule iculo lecilongo. Nganga fellowship egospel ngapha ngakithi. Sajwayele fellowship la kwaRondo. Ngagcina la ekhaya kune project ngabe silifake early ukuze silicule sonke licishe solazi. Manje niligooglisha niligooglisha iculo lecilongo 116 116 iculo lecilongo esandleni somusa. Iculo lecilongo 116 isandla somusa. Ngomsindisi onami labini ngiyagcinwa noma bungathini, yena ongisithe sivunguvwini esandleni somusa, esandleni somusa, esandleni somusa, somusa, ngiyagcinwa mina esandleni, somusa, ungigona ngemikhono yakhe, ngiyathokoziswa amazwi akhe, ngiyalondwa mina, ngiyalondwa bakhe esandleni, esandleni esandleni esomusa, Soze angiyeke ngingephucwe ke ngingephucwe uthi kuyange ngoba ungiphethe ngesineke ungiphethe ngesineke esandleni Siyabonga baba wethu omuhle. Siyabonga uNkulunkulu othembekileyo. Uphathana kahle. Uphathana kahle Nkosi. Liyancomeka igama lakho. Siyancomeka isandla sakho. Ayancomeka amandla akho. Yantuswa ebusuku yileli bandla. Baba wethu oyingcwele elintusa isandla somusa wakho osiphethe ngaso. Impela baba wethu olungileyo akekho omunye obengaba nesineke nempilo yethu ngaphandle kwakho simakade, wena osibekezelelayo, wena osithandayo, wena osihawukelayo. Bayede Nkosi enothando, bayede Nkosi enomusa, bayede Nkosi elungileyo. Siyalidumisa igama lakhe ebusuku, sidumisa amandla uNkulunkulu wethu oyingcwele kulo, sidumisa amandla omusa asesandleni sakho osiphethe ngaso. Sasingekho Nkosi, ngabe uNkulunkulu siyinganekwane, ngabe siwumlando baba wethu olungileyo, kodwa ngomusa nangamandla ezwi siyikho esiyikho. Dumiseka ebusuku, babazeka ebusuku, ngoba kekho njengawe. Yamukela ibongo zabangcwele bakho, yamukela indumiso yebandla lakho, yamukela indumiso yey'ngane zakho. Sibabaza amandla onawo, sibabaza isineke onaso, sibabaza umusa onawo. Siyahalalisa, siyahalalisa kuwe, siyahalalisa kuwe. Halala, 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 halala uNkulunkulu ophilayo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Igama lenkosi alibongwe. uKristu uyinkosi. Kristu uyinkosi. Sisahlabelela kanje, ngabe ngiyahlabelela methwa beyisesikhathi sokuhlabelela, ngoba ngiyakuthanda ukuhlabelela. Alibonge igama lenkosi. Noma okunye ukuhlabelela sekwangiphuma, kodwa ngiyakuthanda khona. Alibonge igama lika Jesu. Kukhona iculo liyabaya worshiping song, liyenzeka futhi libe i-chorus kulezi insuku, kodwa khona iculo elalithi nxa sibheka emuva. Alibonge igama lenkosi. Ukuba wena uNkulunkulu ubungenathi. Hallelujah. Ngabe sasala endleleni. Athi omunye ngabe safela endleleni. Hallelujah. Athi sangena lapha okuthiwa akungenwa khona. Hallelujah. Aphinde futhi athi saphuma la okuthiwa akuphunywa khona. Ngiwufakazi nawe ufakazi ukuthi khona indawo osuke wangena kuzo abanye abangenileyo njengoba nawe ungenile kodwa abaphumanga. Alibonge igama lenkosi. Kodwa wena ngoba ungene usesandleni ukwazile ukungena wabuye waphuma. Alibonge igama lika Jesu. Ayi awukhishwanga imedical aid yakho. Kodwa ukhishwa amandla esandla. Kwaba umusa ukuthi wena wenyuliwe. Khona abangene beyochecka nje impilo kwafike kwehla kwenyukela mase betshela ukuthi banazifo izifo. Wathi udokotela usahamba usiyalala la. Thothi lo mbhede olele kuwo kade kulele omunye akabange sahamba. Usale esephelela khona lapho. Kodwa wena ngoba ungenile usesandleni somusa wangena wena wabuye wenze njani futhi wadischargewa wahamba waye ekhaya. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Kwake kwangena insizwe ezintathu esithandweni somlilo. Nayingena kwasho ukuthi ayingeni zodwa kodwa zingena isesandleni. Nomlilo awuzenzanga lutho lezi insizwa. Kuthiwa kodwa ababe ngaphandle wabahaqula kancane umlilo. Bona awuthintanga lutho kubo ngoba babe sesandleni. Alibonge igama lika Jesu. Lesi sandla sisenyule ingozini eziningi. Uyasazi nami ngiyasazi. Hallelujah. Singofakazi baleso sandla somusa esigcina impilo yethu kuze kube manje. Hallelujah. Uma unyaka uyophela sikule mvuselelo yokuphetha unyaka kuthi nje emoyeni wethu Ebenezer Ebenezeri usigcinile inkosi kwaze kwaba yilesi sikhathi. Uthi ke lo hubayo ngiyagcinwa esandleni somusa. Hayi angikhiphanga sheleni, angikhiphanga thousand, kodwa nje kube umusa. Alibonge igama lika Jesu. Ngakho ke kumele mawuhamba kulokhu kuphila kulokhu kukholwa uhambe uhlale wazi ukuthi wena wenzele nje umusa. Nakube uyabonakala nakube kusakhulunywa nawe usavuma uyabingelela uyaphendula ngenxa nje yomusa kaNkuluNkulu. Nokuba zikuthwalile lezi nyawo azikuthwale zodwa kodwa ngaphansi kwazo khona isandla esikuthwele. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Akuleyo moto ezinye ziyajama zwana ngami, kodwa ukuthi wena uhambe ubuye kuze kuphele unyaka namhlanje sikanye nawe kuthi ngenxa phansi kwesandla ngaphansi kwemoto bekukhona isandla somusa. Awutshela umakhelwane ngiyagcinwa. Ngiyagcinwa. Haleluya. Haleluya. Uthi omunye umbucilongo ungigcina, uthi wongigcina, wongigcina ngci. Alibonge igama lika Jesu. Lona uyagcinana. Sisa sisa into esalokhu isibuyisa singadeli. Sithi zikhona izindlu zenkonzo zizinhle njengoba zizinhle kangaka ziyakhiwa zinhle zinhle izindlu zasesheshi zinhle alugama lenkosi sakhiwa kangaka zizinhle sifika njalo ngolezini nangamasonto kodwa asideli futhi ubuye siphume siyokanisa lapho engekho khona phansi kwezihlahla gxumeka amatende simemezele isandla ingoba lokhu sibona ukuthi kukhona abalokhu bengaphandle kanti ayilungi lento ukuthi kube khona ababanjwe isandla kube khona abahamba bengabanjiwe isandla. Luyahlupha uhlobo lwekholwa oluhamba lungekho esandleni. Liyokweluswa-ke ngemthandazo kuthiwe Nkosi sizwele Nkosi yami ngalezi ingane kulama drugs aphumile silekelele Nkosi kodwa ungesizwele yini. Alibonge igama lenkosi. Kodwa khona uyozuzwakala umthandazo wethu mhla wasesandleni uyosala ugwayi liyosala idampi kuyosala konke okunye ube sesandleni somusa. Alibonge igama lenkosi. Hayi asiye kwi-theme sifunde. Ngoba vele sengiphathe intshumayelo ngithi ngiyifunde seseyizwile. Izwi lafika kuJeremiya umprofeti lithi, suka wehlele endlini yombumbi, ngizokuzwisa lapho amazwi ami. Ngase ngehla, kusho uJeremiya, ngehlela endlini yombumbi, yasebenza wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba obumbayo. Kepha isitsha ayesenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi, wabuye wenza esinye isitsha kabusha njengalokhu ayefisa ukuba asenze. Izwi likaSimakade laphinda futhi lafika kuJeremiya lithi, ngingenze yini kini ndlu kaIsrayeli njengokuba umbumbi enza na? Kusho uSimakade. Bhekani, njengombumbi esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami ninandlu kaIsrayeli. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Uyathathwa, uyezwa, uyalalela, uyabuka, kuyakhulunywa, uyezwa, uyagcizelelwa. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kwenye inkathi uNkulunkulu uma angazi noma uJeremiya yena yedwa kubaprofeti, cishe yena yedwa kubaprofeti. Alibonga igama lenkosi. And he is a major prophet. uJeremiya is not a minor prophet, kodwa he is a major prophet among the prophets. Yena yedwa na uNkulunkulu ekhuluma naye ikhathe eziningi, wayethi mayekhuluma ngezwi ngephimbo kuye, aphinde futhi akhulume nangezinto amtshengisa zona, amthatha ambeke athi, ubonani la? Ake sifunde nje lokhu. Alibonga igama lenkosi. Kukhona la khona uverse 11 ka chapter 1, uthi uJeremiya, futhi kwafika izwi likaSimakade kuye lathi kimi, Jeremiya, ubonani na? Uthi yena, ngathi ngibona igatsha lomalimondi. USimakade wayesethi kimi, ubone kahle, ngokuba ngiyaqikelela ukuba izwi lami ngilifeze. Izwi likaSimakade labuye lafika kimi, kusho uJeremiya umprofeti, ngokwesibili lathi, ubonani na? Ngathi ngibona ibhodwe elibilayo lifulathele inyakatho. Shoyele inkosi nihlala ngakhona enyakatho. USimakade wayesebuye ethi kimi, kuzovela inhlekelele ngasenyakatho ezokwehlela bonke abakhile ezweni. uNkulunkulu mayekhuluma nalomprofeti wakhe, angazi noma wala liqinile yini ikhanda lelo mprofeti Jeremiah ngokwesimilo sakhe, ngoba nanje uNkulunkulu efuna ukukhuluma naye uyamsusa amthathe azombeka endaweni, abese futhi akambeki endaweni angayijwayele, umbeka endaweni ayijwayeleyo, abese mbuza umbuzo nje osimpulu ukuthi ubonani, abese yasho athi, hayi, ngibona ibhodwe elibilayo. But this time around uNkulunkulu mayemthatha embeka ethi akehlele endlini yombumbi, ufika ubona indoda cisha ayijwayele, inesondo elisebenzisayo alijwayele, ubona nobumba alijwayele, kodwa bese kuthiwa, buka lapha ya. Alibonga igama lenkosi. Uma ebumba lo muntu kaNkuluNkulu, wabumba wabumba, kubuye kubhidlika kubumbayo. Ngesineke uNkulunkulu ekugcizelela lithe buka, wabona lo muntu nesineke sonke, akadikili, akalahla athi, ayisuka, sengikhathele lento. Alibonga igama lenkosi. Thina sasibumba, njengoba nami ngangibumba ngasekhaya inkomo zodonga. Angikholwa ukuthi khona umfana owelusayo ongazange ayibumbe inkomo zodonga, yobe kelusanga kahle. Alibonga igama lenkosi. Na ebumba Yabona ma ubumba, thina sasilithatha cishe kwangapheli nje 30 minutes ke thina, ngoba lwaluyinhlobo ehlukeneyo. Uluthatha olumanzi, uluthatha ungathi lomile, olufuna ulushuke kahle. Wona wabona umuntu eshuka ibostik azonamathisela ngayo. Thina ke sesiluthatha ngempela, silushaye edwaleni eliseduzane, uthi phahla malusahlakazeka. Hayi, alikahlangani kahle lokhu, ude uluhlanganise. Ba nesineke nje ukuze kuphume lento oyifunayo, ngoba uzoyakha inkomo yodonge uyifake impondo, uma lingahlangananga kahle upho luyobhidlika uphondo, bihliya indlebe obuyifakile mhlawumbe endifushane, enye incane, seliyowabhidli ubumba. Alibonke igama lenkosi. Thina sasivele sikushiye kanjalo-ke, siqhubeke sinje uma sikusubmit esikoleni, ngoba sasenza uhandwork ngey'khathi zethu. Alibonke igama lenkosi. Bese sikuhlobisa-ke ngopende-ke ngemcake ekhona khona lapha ehlathini, sikucake, sicake, sicake kahle, bese ke ba amamaka amahle lawo esikoleni, suphasile wena. Alibonke igama lenkosi. Le ndoda ayidikilanga, yabe ilokhu nje ilicosha, ilibuyisela, yaqala phansi, ngoba uthi obhalayo mayesho uJeremiya ekhuluma la, uthi yaba nesineke ngoba yayifuna ukukhipha lento eyayijonge ukuba iyikhiphe. Into enziwa uNkulunkulu kithi, alibonge igama lika Jesu. Haleluya. Uyabona, sometimes abantu bayasidikila, abantu bayasilahla, athi uba kodwa yena akasoze angishiye, akasoze angilahla. Alibonge igama lenkosi. Kwenye inkathi noma thina bazali sikhulisa izingane, uke ubone, awu, sengishaye ngakhathala lapha, sengithethise ngakhathala lapha, sengiyeke, sengiyayeka nje, kuze kuyokhala nothisha esikoleni, bakubize bethi, ayi, ingane yakhe ayiphatheki nje, ayifundiseki, asiyazi thina ingane enjena. Na uhlale phansi na, kodwa ngane yami kwenze njani esikoleni? Alibonke igama likaJesu. Kodwa ulalela ingane. Haleluya. Kodwa mhla, bazalwane bami, ngithi mina, mhla umuntu wadibana noJesu, ziyalunga izinto. Haleluya. Kwakukhona ondlovini labayazazi abani babe ngalezi ekhathi ababengashayeki, babegoloza cishe belingana nothisha abanye. Kodwa mhla lafika ivangeli, bangena esandleni, hayi, baphatheka, bazi ingane ezithumekayo nasemakhaya, bazi ingane ezilalelayo. Alibonge igama lenkosi. Uma uNkulunkulu efuna kuba sibe sesandleni nje njengobumba, njengalo obumbayo othi ngebeni nina ndlu kwaIsrayeli, njenga njengalokhu kwenzeka nibona. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. UNkulunkulu uba nesineke na efuna ukukhipha into kuwe njengekholwa. Alibonge igama lenkosi. Kubuya into, kubuye into kimi nje. Cha, ngiyazi khona itheme yenu nento, bazalwane, kodwa kubuya into nje kimi, bilokhu kubuya nangesingisi: allow God to mold your life, to rebuild your life. Ungabi ikholwa elinenkani. Khona amakholwa angaphatheki, khona amakholwa okuhlale kukhulunywa izinto kuwo unyaka nonyaka nonyaka nonyaka. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uma singamakholwa adinga ukuba uNkulunkulu akhiphe something kuwona, alibonge igama lika Jesu. Uma sifuna uNkulunkulu kube khona into ayibumbayo kithi, kumele sibe ngababumbekayo. Uqale uthi nawe mawukhuleka uthi, "Inkosi, awuphinde ungenze futhi, awuphinde ungenze futhi uNkulunkulu," ngoba uNkulunkulu wethu ake akwenza, usengakwenza futhi. Alibonge igama lika Jesu. Uthi yena obhalayo, ngethembile yona leyo nto, ukuthi waqala umsebenzi omuhle, hey, uyakumela, uyakufeza. Uthi kuJeremiya, phela mina Jeremiya ngiyalinda izwi lami ukuba lize lifezeke, liwenze umsebenzi. Isaiah chapter 45 ukhuluma into athi linjengemvula engabuyele emumva ingawenzanga umsebenzi. Aliweli ubala. Mbhalo amaHebheru ade khuluma ngaye namhlanje uNkulunkulu singena, uthi liyadala okungekho kube khona. Lihlaba lahlukanise izizindlo nemicabango. Alibongwe igama lenkosi. Athi libukhali kunezinkemba zonke eyisikayo nhlangothi zombili, ngoba lihlaba lahlukanise umphefumulo nomoya, likhombe indlela. Athi umhubi wecilongo ngesingisi athi layihlaba inhliziyo yami izwi likaNkuluNkulu, athi langibonisa ukweduka kwami, athi yebo umusa ongaka, yebo uthando olungaka. Alibongwe igama lenkosi. Unomusa loNkulunkulu esimkhonzayo. Alibongwe igama likaJesu. uNkulunkulu uyamkhanda umuntu ukuba abe yilento afisa uNkulunkulu abe yiyo. Noma ngaba uthandi wena, kodwa uyathanda yena. Alibonge igama lenkosi. Noma ngaba awufisi wena, kodwa yena uyafisa yena. Alibonge igama lenkosi. 29 verse 11 kuJeremiya uthi mina nginemicabango emihle ngawe. Haleluya. Mina nginemicabango emihle ngawe. Akekho uyabona, uyabona umzali wakho, malume wakho, omelela umzali nobani, anti, baba, banayo asiphiki imicabango emihle ngawe mntanami. Abanye baze bafisa ukuthi sengathi ungafunda uze udlule bona. Ngisekhona bathandekayo? Banye bafisa ukuthi ungathi mawususebenza ube nemali uze udlule bona, noma uhlobo lwemoto oludriver, udrive uhlobo lwemoto abangazange baludrive. Kukhona into eyophakama lapha kubo ngoba bekujabulela lokho. Alibonge igama likaJesu. Kodwa uyedwa okwazi ukukhanda icharacter kaNkuluNkulu kumuntu, uNkulunkulu yena yedwa. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kodwa kunembandela ekhona okuyimigudu okumele siyilandele ukuze kube khona izinto ezikhandekayo kithi. Alibonge igama likaJesu. Ngifisa ukuba ke sifunde kuYeremiya uverse 11 ka chapter 18 esimfundayo. Ukhona ngasifundela bazalwane? Ukhona ongasifundela uJeremiah chapter 18 uverse number 11? Manje yisho kubantu bakwaJuda nakwabakhileyo eJerusalema uthi, usho kanje uSimakade, uthi, bhekani, nginibumbela okubi, ngiceba icebo ngani, buyani, kube yilowo nalowo endleleni yakhe embi, nizenze izindlela zenu nezenzo zenu zibe zinhle. Amen. uNkulunkulu ngamanye amazwi ithini lento kithi? Ithi you need to we need to repent. Kumele siphenduke. Alibonke igama likaJesu. Siye sibe nale character kaNkulunkulu eyubungcwele, ukuze kube khona izinto ezokhandelana empilweni yethu, ukuze sibe yilento uNkulunkulu afisa sibe yiyo. Ngeke sibe yiyo sikulezo ndlela. That's khuluma into ethi ayihambi leyo ndlela, ayilungile leyo ndlela ohamba ngayo nophila ngayo nowenza ngayo izinto. Kodwa ikhona indlela yomKristu, ikhona indlela yomntwana kaNkuluNkulu okumele aphile ngayo, ukuze kube khona izinto uNkulunkulu ayikhandayo. Uma uNkulunkulu esikhanda, usikhandela ukuba kube khona izinto ayibekayo kithi. uNkulunkulu naye esibumba, usibumbela ukuba sibe izitsha zobeka kuzo izinto zakhe ezinkulu. Kodwa angeke aze ariske abeke into yakhe ecebile kangaka. Alibonge igama likaJesu. Kodwa ngoba uNkulunkulu uthembekile, alibonge igama likaJesu. Uyabona uMpostoli Paul ukakhulume ku chapter 3 verse number 7 ku Philippians, akhulume into enamandla, athi sinale nkonzo ngoba sahawukelwa. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Ngithe khona bathandekayo, ngifuna ke ukuba sivule 1 Petro chapter 2. 1 Petro chapter 2, omunye angifundele. U1 no2 wakhona, bese bakhona nje ocuphayo azovula yena uJakobe uchapter 1 uverse 21 and 22. Help me, Lord. Ithatha ihluphe nje into yomuntu oyitshela ukuthi umvangeli njengami, ivele inyuka ipitch, ivoice yephezulu, bese kulahleka izinto ziza ngesankahlo, gcine ngezwakalanga kahle. uNkulunkulu akangisize. Alibonke igama lenkosi. Angifisi futhi ukuba sikitazeke, kodwa ngifisa kuba kube khona lezi injula uNkulunkulu ayikhulumayo kithi, kuzwakale kahle ngesineke. Alibonke igama lika Jesu. Khona sevulile, cela aqala afunde 1 Petro chapter 2 verse 1 and 2 kuphela. Omunye acuphe avule uJakobe chapter 1 verse 21 and 22. Amen. Ni bonke ububi, bonke ubuqili, ukuzenzisa, umhawu, nakho konke ukunyembenya. Njengezinsana ezisanda kuzalwa, langazelelani ubisi olungokamo olungokomoya, olungenakonakala, ukuze ngalo nikhule kube ngukusindiswa. Alibongwe igama lenkosi. Ukhona osengivulela uJakobe, sathi sesiqeda zombili. Jakobe chapter 1 uverse 21 and 22. Yes. Awuphinde, mam. Amen. uJeremiya ngaphambi kokuba uNkulunkulu akhuluma, ukhuluma okuningi kuye. Kwalokhu ukuthi ambize, ambuze ubonani, hamba obabi, hamba obatshela, ambize, akhulume, ambukise ubonani, ambuze, akhulume, ethi hamba obatshela kaningi ningi. Kodwa ukhona indawana lapho mayiqala khona akhulume into ethi, Jeremiah, hamba phambi kwami ungenacala. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu wayeqonda into ethi lo usekhohliwe into engayikhuluma kuye chapter 1, ukuthi wena ungakabi bikho ngakwazi, ngakungcwelisa, ngakugcoba ukuba uyoba umprofeti ezizweni. Alibonke igama lenkosi. Mayeqala enyathela emhlabeni owonakeleyo uJeremiya, eya ekhula ekhula, kwasho ukuthi kudevelopa nezinto zasemhlabeni ezingahambisani nezinto zophezulu konke. Na uNkulunkulu esebona ukuthi buyanda nobubi ngenxa abantu ahlala nabo phakathi kwabo, usekhuluma naye, uqondisa ulimi, uyaliqinisa, uthi kuye, Jeremiah, don't forget, wena wehlukaniselwe mina, ngaze hlukanisela wena, akukho okunye okuyokwenziwa nokungenzeka kungcolisa impilo yakho. Ngakho ke Jeremiah, hamba phambi kwami ungenacala. And before yena, abana abaprofeti bachithile kuningi ububi obube obebehle. Ukhuluma, uqinisa ulimi kuye, uyaqononisa, uthi, Jeremiah, siza mina ngani yami, ngilekelele, hamba phambi kwami ungenacala. Lutho ukholo lwami. There and there wahamba uJeremiya. Ekuhambeni kwakhe, yingakho ede elokhu ezwa uNkulunkulu ekhuluma naye, embula izinto, ebeka izinto, emtshengisa izinto. uNkulunkulu akakhulumi noma ubani, akabeki noma ubani izinto zakhe ezingcwele. Kodwa uzibeka phambi kwabantu abanjani? Abangcwele. Ingakho ethi manibe ngcwele nani njengalokhu owanimbizayo engcwele, nimkhonze ngomoya nangeqiniso. Alibongwe igama lenkosi. Mangahle sithiwa sikhuluma ngobungcwele bathandekayo, awukungashoni ilanga, ungashoni ilanga. Ngike ngadlala umfundisi uSibiya, wathi ngizokunikeza isihloko ku Facebook ukhulume ngobungcwele. Ngithi kodwa Sotobe, akusiyona into emaminithe ambalwa lena esingayikhuluma ku Facebook, eyokuba udrive nje, sizohlala phansi, ngihlale kusofa nawe uhlale ngapha, siyikhulume, siyixoxe, siyingenise lento isinke kubantu abayizwayo nabayibukayo. Alibonge igama lenkosi. Ubungcwele akusiyona into ongayithathela ifasting, uthi ngithatha u3 days namhlanje, ufuna uphila impilo obungcwele namhlanje. Cha, then you decide, you listen, then bese uyenza. Lo nkulunkulu uma ekhuluma ufunele akhulume uzwe, uma ethi yenza wenze. Uthi ke kuJakobe, bazalwane bami, ningabi ngabantu ababi, abantu abalizwayo nje kuphela izwi kodwa bebe bengalenzi. Yibani ngabalenzayo izwi. Namhlanje angifuni qaba manga, we are good to preach and singamagagu ngalendlela emangalisayo. Masifika la akekho ongashumeli mesephethe lento le, I'm telling you. And we want to trend, si trend, kodwa ubontu lo muntu otrendayo la, kutrenda umuntu olandelwa imsindo, olandelwa amaphunga, olandelwa zinkulumo. Iyezwakala yona into ayishoyo, kodwa uyahluleka kuyiphila. Alibonge igama lenkosi. Kanti kumele ngithi nangiyikhuluma noma ngiyishumayela noma ngiyicula noma ngiyikhorasa, kodwa ayibuye phela ingene esimilweni sami, ikhomba isimilo salo engimdumisayo, salo engimembula ngezwi, salo engimshumayelayo. Alibongwe igama lenkosi. Abanye ke uma bungasekho ubungcwele bezoma kule ndawo esima kuyona, ubathola bavula wonke amavesi abadefendayo, ngoba bangamagagu, bashumayele, bashaye, bagxeke, ubone ukuthi lo muntu ushaya ihasha aligibele lo. Alibonge igama lenkosi. Lento ibiza ukuba uyiphile, uyenze. Practice over to preach. Alibonge igama lenkosi. Ngihlale ngikhuluma ngapha apha ngihlala ngakhona, ngithi bakhona abantu abayo akuthina sonke esiyothola ithuba lokushumayela. Ngizwa zwane bami, hayi ngoba sinamagovu ngepulpiti, cha, siya siya siyalabela ipulpiti, sibhale ama roster, sibhale nama nabantu bebandla bashumayele, nezingane zebandla ishumayele, kodwa bengamele sidedele noma ubani la. Akusiyona indawo ukudlala le. Alibonke igama la Jesu. Akusiyona indaba yenganekwane le, akusiyona indaba yamahlaya le. Indawo yokwaba kwambulwe izwi ukuze liyohlaba abantu, liyohlukanisa umuntu nesono, njengoba lihlukanisa umphefumulo nomoya, limenze ahambele le, athi ngahlukana nezono zami ngoba kwashunyelwa izwi empilweni yami, layihlaba inhliziyo yami. Alibonge igama lenkosi. Ngakho ke uthi mayiqala uJakobe akhulume njengoPetru, athi ngakho ke lahlani ububi bonke ngeindlela zabo, babaleke. Kodwa ke ake ngiphinde ngibufunde lapha. Uthiwa ngakho ke lahlani bonke ububi. Angizubala one by one. Ububi bahlukene, ububi obukhungetha abantu bahlukene, ububi obuthumba abantu. Alibonge igama lenkosi. Kuthumbwe, kuthumbwe kuze kuthumbe ngisho useva engena lapha ya ethunjiwe, ebanjwe ububi. Alibonge igama lika Jesu. Kuthunje, kuze kuthunjwe ngisho umshumayeli, le minister yonke ithunjwe, ibanjwe, ibanjwe ububi. Alibonge igama lika Jesu. Lahlani ububi bo bafethu. Leli vangeli uze kube namhlanje sisalahla. Awutshela umakhelwane ukuthi kuyalahlwa leli vangeli, kuyalahlwa, zalahlwa namanje, kuyalahlwa. Hallelujah. Khona kukhona ithimba, igroup engithandayo, izidanse kamnandi. Sawulahla, sawulahla, sawulahlele eCalvary. Kuyalahlwa ngempela, kuyalahlwa. Alibonke igama lika Jesu. Ububi namanyala kuyalahlwa, asihambi nakho. Alibonke igama lika Jesu. Asithi sidumisa sibe singalahlile, kodwa sithi sidumisa sibe senze njani? Silahlile bonke ububi, konke kusele, izwe lisele. Singalingisa izwe, kungcono lona lilingise thina, hayi kuba thina silingise lona. Ayikho into engiyithanda njengo TikTok, sebesilingisela sishumayela, bese ngithi exactly, at least kungcono liyahamba ivangeli, kulungile. Kodwa thina mase siphuma sesiyolingisela izwe, akuzolunga. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Asiliphile, asilenze ukuze sidesandelwa ukukhuluma kaNkuluNkulu empilweni yethu. Nathi nisithandazele. Kuke kwasho umpostoli Paul ethi, nxusa imithandazo yenu, bazalwane bami, ukuba lapho ngimile ngilishumayela izwi likaNkuluNkulu lambulwe, ngilishumayele ngesibindi. Manje isibindi sophumaphi? Kufuneka abantu abanesibindi la. Alibonke igama likaJesu. Kufuneka amavaka la. Alibonke igama likaJesu. He, uJeremiya wayenela uNkulunkulu ambuke, ambize, ambukise, ambuze, akhulume, abesethi hamba ke uyobatshela. Ma ebatshela, hey, babe ngenyanyi, babe ngazondi kanje. Alibonge igama lenkosi. Akekho ma ngiyaye ngithi uNkulunkulu wami, angingathi nangishumayela esontweni kwande amahlaya. Akumane ngishumayela esontweni umuntu athi, eyi bakithi, uqeda nini kanti? Uyahlabeka, kuyathinteka lento yokuthi suka lapho, akwakhiwa lapho, isishozi lapho khona, musukuhlala lapho, abahlala lapho abaphili, bayafa. Alibongwe igama lenkosi. Tuyasuka lapho, isishozi zolimala. Akekho umuntu okwazi ukuxuba idampi neBhayibheli, okwazi ukuxuba indumiso notshwala, okwazi ukuxuba umjolo neBhayibheli. Hayi, akuhlangani, akuhlangani bazalwane bami. Hayi, umkipito neBhayibheli akuhlangani. Alibonge igama. Hamba phambi kwami Jeremiah ungenacala. Angishumela ngapha ngithi maphopho, uyazi umbongeni, sikwesinye isikole sikhempile eMgampondo, sishumayela, ngibala ke kanjena. Hayi, ngoba ngibala uba cha, ngiyazi lapha endlini abekho abaphuzayo nabadakwa, ngazi kahle futhi abekho. Ngathi sengipha nishumayela, wena isiyenzeni ke insangu, isiyenzeni insangu? Washo wayevula iredio kaMaskandi, babekhipha amani bawo bekapheka ama-desk, bephuza, sishumayela. Ngashumayela ngaze amapha ngaze ngamapheki wedesk. Alibonge igama lenkosi. Ngenzela ukuthi njengoba nabo sebelibeke phezu kwedesk nje ibhodlela, nami angigibele phezulu, ngibatshela ukuthi kukhona okungcono kunebhodlela abaliphethe, igama likaJesu. Alibonge igama lenkosi. Khumbula ngalela ngashumayela kwaze qake inkinobho zeshethi zahlehla, lahlehla, zaqhabuka. Alibonke igama lenkosi. Sasibuyeke sithethisweke, kuthiwa hawu, kona kucishe niyamazi uCyril, hewu, uZulu wadonsa, hawu, wathi omunye kodwa udonsele, sesitholile isivuno. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ngangenze ngithe wena sele bhodlela, ngoba babedake, babezongithuka, kodwa angiqinise ngishumele ngalento engiyiphethe. Lento kumele uyimele phakathi kwabantu obaziyo ukuthi emndenini abayiphili lento oyiphilayo, kodwa uyimele, uyimele amabhodlela ela, uyimele ubuthakathi bula, uyimele ukuthwala kula, ukumele ukwethwasa kula, ukumele ukukholwa kuze uNkulunkulu udehla lemuzwa ekhuluma nawe. Ngeke umuzwe usemsindweni, ngeke umuzwe usemanyaleni, ngeke umuzwe usebubini. Uthi ke lahlani, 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 lahlani bafowethu. Uthi lahlani ububi bonke. Khona baningi obonke lapha. Awubukise kahle. Ngakho ke lahlani bonke ububi bonke ubuqili. Hey. Usho ukuthi ubuqili nabo buneyindlela, bunamazinga. Bunamazinga ubuqili. Ube yikholo kodwa uliqili. Ikholo eliqili. Alibonke igama lenkosi. Uthi ke bonke ubuqili abesethi ukuzenzisa umhawu nakho konke ukuhleba ukunyembenya. Alibonke igama lenkosi. And kucredileke these days kunamazinga. Khona khona ingahlebi eh ngesitayela sogogo sokuyomangalia kocingo akhulume akhulume. Khona esayigredile sekwazi ukukushaya nje ihleli nawe khona la endlini. Ziqede nje. Ngakufila okunye wangitshela umoya ongcwele ngisemhlanganweni kwenye imperishe ngenze ngisho uba ngiyawa sengiwahamba hambile e, e, kule ministry ngingenile ngibhizi ngihola umhlangano abantu abaphawuli emhlanganweni nayi item esikhuluma ngayo kodwa babuka amafoni bonke yekani ukuhleba bazalwane sisemhlanganweni awube wodwa umhlangano alibonke igama lika Jesu haleluya hayi ayibe yodwa ingoma ngathi umuntu uqala ngapha ingoma ayiqale ngapha omunye khona uvele asho hayi ayibenye bazalwane ayibenye hayi asihambe kahle asenzeni kahle silahlile lento yethu angeke ngithi ke akusithina sonke imbomvu esiyothola ithuba lokuba sime la sishumayele ngcono mhlawumbe nolithola ubana kuyigosa ungake uthi ngezwi ubalekile igosa libe lithi libe nezwi emva kweyimemezelo noma before imemezelo hayi ukuthi ujobelele intshumayelo kodwa nje ubonge okwembuliwe mhlazane kushunyayeliwe uzwile alibonke igama lika Jesu ngoba hawu kona khona inkuzimalanga nje ingahlatshwa yizwi amatshe amadwala inkunzimalanga nje akuthina sodwa ke sithola ithuba lokuba sishumayele eh ngale ngakimi kodwa I do believe nala siyabanikeza abantu ithuba lokuba bafakaze basho sizwe ukuthi impilo yakhe umuntu imiphi noJesu Zikhona izithelo zalokho esikutshalayo ngezwi ebandleni nakubantu bakaNkuluNkulu. Ngoba uNkulunkulu akaliphathisi ibandla elingenabo ubufakazi. uNkulunkulu ubeka izinto kubantu bakhe abangcwele abanobufakazi. Abese eqhubeka ade ebeka ngoba balokhu bede uNkulunkulu ebenzela into ezinhle abese besho. Alibonge igama lenkosi. Bangathula. Ungabothula khona sicula kudala sakula e, e, e high school uthi ungabothula na uThixo ekwenzela izinto ezinkulu sasize sibaleka ngo9 sithi tshela lo nalo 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 naloya alibonge igama lika Jesu into yakho ayingagcini la ayingagcini la kodwa nasemsebenzini batshele alibonge igama lenkosi nasemsebenzini abakubone abakuzwe abayitest impilo yakho ukuthi hawu nebala likholwa leliya wehlukanisile loya mzalwane alibongwe igama lenkosi haleluya kungathi makuvala unyaka esikolweni ade ngibone esinye sihlaba inkomo ayisekho ingane badla inyama bodwa kodwa amabhiya segcwele itafula akubonakala ukuthi wena ulikholwa akungami ngisho nebhodlela lakabhiya noma ledampi elinamanzi phakathi cha alingahlali nje alibe kude nawe ayibe kude leyo nto nawe awungabalelwa wena ey'ntweni ey'balelwa abantu abangakholwa nawe uyabalelwa kuzo makubala abajolayo nawe uyajola makubala abachithayo nawe uganile noma uganiwe nawe uyabala uthi uyachitha Alibonge igama lenkosi. Masibe ngabalizwayo abese siyalenza izwi. likaSimakade. Alibongwe igama lenkosi. uNkulunkulu bembula izolo ukuthi ubusisiwe lowo olizwayo izwi likaSimakade alenze. Ubusisiwe uthi ufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kwafika imvula, kwafika ikhukhula, kwafika imimoya, yaqina leyo ndlu. Ayinyakaziseki impilo yekholwa emi ngezwi elenzayo izwi. Enike uSathane ugangile. Ufana njengomuntu efuna ukukhipha isigcobo sokubiya afuna ukuyophesha kwenye indawo abiye. Ude lokho ebuya nje sinyazi sasithi. Alibonke igama lenkosi. Abonda sikanyakazi abuye namanzi ngebhakede asithi azibe kancane. Aphinde abuye azozwa asinyakazi yini. Mase sesinganyomuleka abe sesivele sithi sipho. Alibonke igama lenkosi. Uyosiphuleka kalula na umuntu ongaligcini izwi nongalenzi izwi. UJeremiya into eyamwinisa ukuba ahambe uhambo lwakhe oluhle njengomprofeti njengekhola phambi kaSimakade akhulume izinto ezinkulu kuye ambule izinto ezinkulu kuye eyintweni ayijwayeleyo. Mina ngiyangitshele amakholwa laba esizama nawo ngaliya ukuba sivuselele indaba yeyiguqo. Ngithi kuwo bazalwane bami, nize nazi njalo ukuthi ikholwa aliphuphi, ikholwa liyembulelwa. Alibonke igama lenkosi. Ungaphupha nje lesi sihlahla ngaphansi kwaso kukhona umlilo sivutha, kodwa lokhu simanzi, awuphuphi, uyembulelwa lapho. Hamhlale phansi uma unezwi, sothi uma uqeda nje ukuphaphama kuvele kubuye izwi into enade uyembulelwa. Kodwa uma ukade uphupha uzophupha ngempela. Uvuka nje nawe sengikukhohliwe, yazi bengukuthi ngiyakuphupha, ngazi ngazi ngikhohlweni, yazi ngazi ngiphupheni. Alibonge igama lenkosi. uJeremiya yayishaphu kabi into yakhe. Skill sakhe sokulalela into eyayenza ukuba sibe sharp ubungcwele ayemi kubo. Iyalolwa ilolongwe inkonzo uNkulunkulu akuphathise yona. Ilolongwa uNkulunkulu ngoba efuna ukukhanda something kuwena. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Kukhona into uNkulunkulu afuna ukuyikhanda lapha kuwe. Nethi nje wena kuningi okumele ukudelete empilweni yakho. Eyinsukwini kade ngihlushwa ifoni yami, ibivele mangingena nje any document ngithi ngifuna ukuyivula mhlawumbe ngisusa from kwilokhu njani isuka ku Facebook iza ngapha, manje ngithi ngiyayifuna ukuyivula ngiyifunde, kuvele ukuthi ifoni yakho inamagciwane amangaka, ihlanze. Uma ungayihlanze izoba isinoko. Khuluma ngesilungu, izothatha kancane kunalokho kuba khona izinto ama-app angezokusebenza. Injalo impilo yekholwa, nase kukhona into engasadilithwa engasasuki. Yeyi bazalwane bami, masingakhuluma ngobungozi bokuhamba nempilo yesono, kuningi akukuhle ukuhamba ugubuzele isono, sibe nendawo lapha kuwe usifihle abantu bengasazi. Kusho waculo elecula e-primary, ngifunda ngale ngathi efuna ukukhuphuka, uthi ungazifihla izono zakho izwe lingakuboni, kodwa ngeke uzifihle kuye. Lezangazazi usibanibani, kodwa uNkulunkulu uyazazi. Alibonke igama lenkosi. And uthi uJohane ongcwele, I think it's chapter 10 or chapter 20 uverse 9 wakhona, uthi sazi kahle bazalwane ukuthi uNkulunkulu akawuzwa umthandazo wabantu abayizoni. Ngamanye amazwi, ububi mabukhula bukhula empilweni yakho bukhanda ubutha obehlukanisa wena nenkosi. Mawude ulokhu wona kukhanda ubutha obukhula njengodonga. Uba ngathi uyathandaza beze bethi abantu ngathi ushayela bakusilipho umthandazo wakho. Ah eh uvinjwe ububi. Ayi lelo verse alikashintshi kusenjalo ngempela. uNkulunkulu sazi kahle ukuthi akazizwa ini izoni. Kodwa umuntu uma ephenduka ebubini bakhe abenzayo uNkulunkulu uyamemukela lowo. Alibonge igama likaJesu. Bafethu kuze benamhlanje kuleli vangeli sisalahla. Asihambi nezinto eziwububi sigodle iminyakanyaka sihambe nazo. Alibonge igama likaJesu. Sicisekela njalo, sicisekela njalo ukuthi masike sacwila esonweni. Hayi angiphume ngiyixoxe indaba ukuthi hey sengonile. Hawu wena uyixoxa uphinde futhi wone. Phinde futhi wone. Sekukuningi noma sekuthiwa ungaqala uthola ithuba uza kumpriest uthi athi angazizoqala ngani sekukuningi kakhulu nje ukona kwami. Alibonke igama lenkosi. At least kukhona khona lokho ngoba uzathi umbhali ma ebhala incwadi yasesheshi prayer book mayevuma umuntu athi nalezo uNkulunkulu engingasayikhumbuli. At least ziyavunywa izono. Ziyavunywa izono. Haleluya. Awutshela umakhelwane ukuthi hayibo ziyavunywa izono. Zivunywa impela nje. Wena ugcina ulingisa abanye ngoba ngeke ngithi mina phakathi kweningi sikhonza ngokwelitheji yethu yasesheshi uma sesifika lapha emvunyeni wezono eh, kukhona abanye nje abashoyo nje as a poem besho nje besho nje kodwa phakathi kwabo kukhona ngempela ngempela abasuke bethole ithuba lokuba azothi uNkulunkulu ngiyacela ungithethelele ngonile ngokucabanga nangokukhuluma nangokwenza nangokuphutha alibonge igama lenkosi kahle hle mase siya emvumeni yezono ebekungamele siye siyovuma ama result azo bekumele siqale sivume imicabango emibi esinayo okumele siyilahle phambi kaNkuluNkulu siphambi kompriest kodwa ke ubabona kahle laba esontweni abayivuma uma um, umfundisi omunye uza akwenze ngempela atshengise ukuthi uNkulunkulu inkosi phakathi kwenu asuke omunye altar ezoma ngaphambili kwalo athi uNkulunkulu makanihawukele anithethelele izono zenu athi siphambana umpristi lona ongashayi hayi sengivele ngimuntu hayi le vele nje yiyo ke le leyo group leyo ibona nje litheji kukhonzwa nje kujwayelekile kwenziwa into kumele vele yenziwe esontweni alibonge igama likaJesu haleluya yabona ma ma mase ngithi ke ngiyaqala le phone yami ngiyafuna ukuyisebenzisa hey somashi kuyangiphoxa ngifuna ukwenza ama calls abalulekile no more calls ebese ngingakwazi ukwenza ngithi ngithi ngiyaqala ngicofa nje ngiyadayela ti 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 clean your phone clean your phone clean your phone Hayibo, naye mhlolo ngifaka i-airtime yawo lapha ngifuna ukuxhumana nabantu. Angikwazi ukuxhumana nengibathandayo, nengixhumene nabo, nezihlobo zami, alibonge igama lenkosi ngoba kumele ngidelete lezi zinto eyigcwele kule device yami engisebenzisayo ifoni yami. Alibonge igama lenkosi. Kuningi okungcolisa impilo yethu okwenza ukuba singakwazi nalokuxhumana noNkulunkulu kahle. Singakalahli ngeke kwenzeke lutho bafowethu. Ngeke kuyocima nehubo siyoba umlando kuthiwa he izwi lalilapha ya intshumayelo yayilapha ya ubufakazi babulapha ya indumiso eyayile yangane yancinywa yini yancinywa ububi bonke angabulahlanga buyalahlwa ububi makholwa alibonge igama lenkosi mangithi ngithi ngifuna ukufunda nama message engiwarisivayo eh, naqhamuka kumkami imbala agcwele nje leyo nto hawu angisakwazi ngiwafuna ukuthi ngiyawafuna futhi bam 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 hey bazalwane bami ayikho imilayezo oyoyithola kusimakade vela ilothi imqondiso kuIsrael wesikhathi alibonga igama lenkosi into eyenza ukuba uJeremiya alokhu ede izwa iphimbo likaSimakade likhuluma naye wayehamba ngobungcwele phambi kaSimakade ede ekuzwa uqinisa kaNkuluNkulu ede ekuzwa ekubona ukwembula kaNkuluNkulu ezinye zezinto haleluya thina njengabazali Ezenza ukuba impilo yemndeni yethu ubone ingane zethu ngathi ihlaselekile kangaka, zicwile kulezi yayidakamizwa, zicwile kule yamjolo enokufa nezifo. Alibonga igama lenkosi. Thina simi kanjani? Thina simi kanjani? Alibonga igama lenkosi. Kodwa nabe simi kahle bese uyenxusa inkosi ubingenelele esimeni sethu. Kodwa siqale lapha qala, kuyaphendukwa. Kuyaphendukwa. I receive emails, messages, calls, akwenzakali lutho. Alibonke igama lenkosi. Ngiphakathi nevideo emnandi engiyibukayo, ngithi ngisadla, pam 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 pam, iyaphazamisa lento, ikuphazamisa. Noma uthi uyaqala uyathandaza, uthi egameni likayise nelikandodana nelikamoya ongcwele, uthi uyawavala amehlo, avela avuleka kamoya. Usathane ethi, "Hawu wena, ungathandaza unje?" Akuvulele uplastic kadoti ophethe into zakho nobubakho bonke. Siyabonga Nkosi egameni leJesu, amen. Se unqanyulwa yizinto zakho oyigodlile. Alibonga igama lenkosi. Kanabe ungayigodlanga izinto, ubuyokhuleka ngekholo, ubuyothandaza ngengakho yokuthi, "Hayi suka, ngivume zonke izono zami." Alibonga igama lika Jesu, haleluya. Ngiye phambi kwakhe ngimsulwa, haleluya. Manje noma uma uthi uyama nje impela, uyama impela emzini wakho, uyathetha, bese nje kuvele kube khona usathane, ingane ayengena nje emlonyeni, vele ikhulume ngesibindi sikasathane, ithi, "Wena mama, ukwazi phela, wona baba uthi asibuye ngo6, wena ubuya ngo10 ebusuku. Awukwazi phela wena mama ukukhuluma kanjalo nami." Usaxakwa yezakhe indaba, ufuna ngikukhumbuze nezakho. Alibonge igama lenkosi, ngoba kukhona izinto, kukhona into ongayilungisile empilweni yakho. Ziyalungiswa izinto ngaphambi kokuba kwenzeke konke, sibe sesilungisile. Alibongwe igama lenkosi. Ngakho ke uJeremiya na uNkulunkulu esekhuluma naye ku verse number 11, ukhuluma uthi, "Bheka, ngikubumbele inhlekelele, ngiceba icebo ngani. Kungekude uma ningaphenduki, kube yilowo nalowo endleleni yakhe embi, nenze izindlela zenu nezenzo zenu zibe zinhle." Alibongwe igama lenkosi, haleluya. Ngakho kubathandekayo, lento ibizwa ukuba siresponde ekukhulumeni kaNkuluNkulu. Noma sesingarespondanga ngamazwi, kodwa ngenkambo yethu I respond ukuthi hayi, bashunyayisiwe laba bantu. Hawu bafethu, kodwa uyabona, yabona kule insuku, hayi hayi, kodwa bafethu, uyabona le insuku esheshi alishunyayelwa izwi, alishunyayelwa izwi, abefundisi bakhona bakhafula umlilo. Hayi, angiyazi lento. Alibonge igama lenkosi. Kade ke ngikhuluma nonkosikazi, ngiphathwa nje umhawu omuhle, ngithi kunkosikazi, "Hey, aba awashumela amakhosikazi lezi insuku emhlabeni, uNkulunkulu indlela wagcobe ngayo, ha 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 ha." Noma ungathatha nje umuthi, uyambheka nje la, ungambeka la, avule aphenye izwi, uyokhexa. Uthi unkosikazi yimi edlala, "Eh, ngani niyadlala nini?" Uthi, "Eh, ingani nilibele utshwala, niyadlala too much." Alibonga igama lenkosi. Akudlalwa la. Alibonga igama lenkosi, haleluya. Kodwa uma singabalizwayo balenze, izolunga into. Alibonga igama lenkosi. Ninga ningaphumi lapha senisemhlabeni, sewulapha emall, sewulapha edolobheni, sewulapha emsebenzini wakho, sekushunyelwe kangaka, kodwa izwi alenzeki ngani. Awu, ningashiphisi intshumelo zabafundisi benu. Alibonga igama lenkosi. Hey, basobe prepare bafowethu, basobe bethandazile, beprepare ngempela. Wena sesikupreparele kangaka, sakuthandazela kangaka, sima phambi kwakho, wayidwala kangaka, waqina kangaka. Alibonga igama lenkosi. Abanye beze besho beqhuba, nathi seqeda nini? Qhubele enye idwala, nathi, "Awu, anami angaze asaqeda ngani yena." Alibonge igama lenkosi. Hayi, sixisha izwi limbewu, and ngendlela elimbewu ngayo isikhuthaza sakhona asigcini sikushumayezile, sigcina siyokuthandazela ukuthi inkosi lokho okutshaliwe babelesele noma sekusekhaya, bangalali, ayibonakale iy'thelo zemthandazo yokholo neyintshumayelo kulabantwana bakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Kanti omunye bekuvidorize esontweni ngesikhathi ushumayela, avele nje ifoni yakhe kuhambisana nomthandazo wakho obuwukhuleka emva kuba ushumayelile, athi awe ingane ngimbolele ifoni yami ke ngifuna intshumayelo kamfundisi. Ayi, athe bedla abetshisa obekudliwa esontweni. Alibonge igama lenkosi. Wena uthi noma bewushuthile, dilithani, susani lokhu, dilithani, susani lokhu, ngoba uyidwala, uyitshe, awubumbeki. Alibongwe igama lenkosi. Ngakho ke bathandekayo, kumele sibe ngabantu abathi sebelizwile sithi awu Nkosi, sengathi kunganda ithelo zokushunyayezwa empilweni yethu. Asimeni ngenyawo. Nansi impilo yami Nkosi, ithabathe, ngiyasinikela kuwe. Nansi impilo yami Nkosi, thabathe, ngiyasinikela kuwe. Nansi impilo, oh oh Nkosi, Nkosi thabathe, ithaba, ngiyasinikela kuwe. Nansi impilo yami, oh Jesu, ithabathe, ngiyasinikela kuwe. Ngifisa ukukhuleka nabafisa ukuresponda kulokhu uNkulunkulu akushoyo, uthi Nkosi, nansi impilo yami, Nkosi ithabathe, wenze okuthandayo ngayo. Angikwazi ufuna ukukukhiqiza na, isesandleni sakho, kodwa lokho Nkosi ufuna ukukubumba, aw nangu mina Nkosi. Just come closer to the altar, uthi Nkosi, nansi impilo yami, awungenze futhi, awuphinde ungenze futhi uNkulunkulu, ngibe lento ofisa kuba ngibe yiyo. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyohlabela nje kabili kathathu, oyizwela uthi Nkosi, awukhande lento empilweni yami engizwayo ukuthi ufisa ukuyikhanda. Amadimoni awathandi, izimo ayithandi, kodwa wena uyathanda Nkulunkulu. Ngiyacela nje ngomusa wakho nangamandla akho, ngiyayinikela kuwe, ake ngibe sesandleni sakho ukukhande lento empilweni yami ofisa ukuyikhanda. Ake ngibe yilento, ake ukhiphe icharacter yakho kimi, awukungenze futhi Nkulunkulu. Nkosi ithaba, ngiyazinikela kuwe. Nansi impilo, Nkosi thabathe, ngiyasinikela Akalethe impilo yakhe enkosini. Nawe lapho ukhona, this is your time. Hallelujah. Come to God. Beka impilo yakhe enkosini. Hallelujah. Lona lo kasinangu mina Nkosi. Ngiphambi kwakho. Yenza okuthandayo ngami. Glory to Jesus. Baba, siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Baba. Oh, hallelujah. Siyabonga Egama egameni lika Jesu. Hallelujah. Sibonga isandla. Haleluya. Sibonga isandla. Labafundisi basondele laba bantu to pray for them.